Sanibona abafundi nababukeli bombele nazi izindaba zomnotho ebezisematheni kuleli sonto. Impi ese-Middle East lapho iMelika ne-Israel belwa ne-Iran isiqalile ukuzwela kwamanye amazwe. Izingqapheli zomnotho zithi umphumela walempi kuzoba ukunyuka kwamanani kapetroli nawezinye izimpahla ezibalulekile ezinjengokudla. I-FNB yethule izinto ezintsha nge-e-wallet njengoba imemezele ukuthi usungathunyelwa ngo-WhatsApp. Okunye okusha ngalendlela yokuthumela imali ukuthi akusadingeki ukuthi ube yikhasimende laleli bhange, awusadingi ukuyikhipha imali, ungakhokhela izikweletu zakho, uthenge ugesi, i-airtime, idatha, futhi usuzokwazi nokuboleka imali kusukela ku-R50 kuye ku-R500. Isikhulu esiphezulu se-FNB Personal Segment, unkosikazi uLatanya Johnson, uthe sezidlulile isikhathi sokuthi imboni yezimali izigqaje ngokuthi sikhulu kangakanani isibalo sabantu abanama-account asebhange nokuthi ithathe lokho ngokuthi kusho ukuthi wonke umuntu ubamba iqhaza emnothweni. Good point, because if you think about the small merchants and the small business owners, that today, because their business might be highly reliant on cash, sometimes can't make a sale because someone doesn't have cash. But now, with the fact that you can actually pay with an e-wallet, it expands their ability to actually service more customers as well. And to your point, through this, we also want to enable that we have more of those individuals that want to run their side hustles can use e-wallet to facilitate those transactions as well. So I think it definitely is another way of driving that business banking segment and enabling more small businesses. Isabelo mali saKwaZulu Natal esithulwe kuleli sonto esu-168 billion rand sizobeka inhlalakahle phambili yezakhamuzi. Ungqongqoshe womnyango wezohwebo, izimboni nokuncintisana umnumzane uPaxton ufake amaphepha enkantolo avimba ukuhlakazwa kweThongat Hewlett. Funda ngomnumzane uSizo Shabalala, umlimi waseLukwatini eMpumalanga ofuya izinkomo zohlobo. Thola lezi nezinye ngokungena ku-www.umbele.co.za noma ngokusilandela ekhasini lethu leFacebook elithi Umbele Likhanyile TM. Uncele Gogwanzile.